Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Oyinkosi namanje nomsindisi empilweni zethu. Siyothanda ukubonga uNkulunkulu ngalesikhathi asiphe sona ukuthi sikwazi ukuthi sihlanganyele ezwini lakhe. Sizwe ukuthi yena uthini kuthina singabantu bakhe. Ngoba konke okusembhalweni nasencwadini engcwele siyavumelana naye. Sithi thina ungcwele, sithi uphakeme, sithi intando yakhe mayenziwe empilweni zethu. Ngoba usho kanjalo amen emabandleni. Nathi sithi amen. Kuyena oyisiqalo nesiphetho nomphelelisi weimpilo zethu nensindiso yethu lesikuye. Ngizobingelela bonke abantu abalalele, bonke, zonke idalwa, muyisidalwa udaliwe uphila phakathi emhlabeni, ngiyakubingelela ngegama lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizovula ngomkhuleko sithi Nkosi uJesu, masilingcwelise igama lakho thina singabantu bakho usidalile emhlabeni. Sikubonge ngakho konke okuhle osenzele khona. Sikudumise ngaso sonke isikhathi Nkosi ngamandla ethu, ngemphefumulo yethu nangokuqonda kwethu. Baba, thinta wonke umuntu ophilayo emhlabeni, ukube inkazimulo yakho nezwi lakho malifika kuyena ngaphakathi emathanjeni akhe nasemadlebeni akhe. Udile naye wena Nkosi uJesu, umuntu nomuntu okwaziyo ukuzwa izwi lakho, ngoba wena ukwazi ukuthinta izidalwa zakho ngendlela ofuna ngayo. Mayenziwe-ke intando yakho Nkosi uJesu sisemhlabeni. Sikunika udumo ngaso sonke isikhathi. Ngisho isitha sesifika sizama ukuthi sithuse imbewu oyitshalile wena Nkosi kumuntu, singaphumeleli. Ngegama lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi, sikunika udumo namanje. Wena uyisiqalo nesipheleliso seimpilo zethu. Size silingcwelise igama lakho ngazo zonke indlela, ngeindebe zethu, ngemiqondo yethu, ngemicabango yethu, nangokudlinza kwethu. Sikunika udumo. Wena uyisiqalo nesipheleliso, uyinkosi uJesu ongumsindisi empilweni zethu. uNkulunkulu wethu munye. Siyakubonga Moya Ongcwele ngamandla akho. Masingawanciphisi Baba, singamfinyezi, ukuba la sikucanule khona usikline, usithethelele amacala ethu. Size nathi sibathethelele laba abasicanulayo. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje kuze kube phakade. Amen. Ngizocela bazalwane, ngicele bonke abantu abalalele ukuthi bathathe iBhayibheli elisendlini. Ngisho ngathiwe likabani iBhayibheli elikhona. Mune iBhayibheli esefonini, awunciphise uWhatsApp noma uFacebook noma uInstagram lo nayo. Usebenzisa idatha lo nayo ukuvula iBhayibheli ukuze sizohambisana. Uncenge inhliziyo yakho njengamanje ukuthi ulalele, uze ukuthi yini lengaka ekhulunywa yilabantu laba abayikhulumayo. Angihambi ngedwa njengamanje, ngihamba nomfowethu uZondi. Umoya Ongcwele uzosihola, asizukukhuluma ukwazi kwethu. Over to you Nondaba. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu engumsindisi. uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu oyedwa, ongenamphelezeli, ongenamhlangabezi, uNkulunkulu ongenambonisi, uzimele gelekeqe. Sibonga amandla akhe nezibonakaliso zakhe nangezibusiso zakhe zikamoya, ukuthi uNkulunkulu abe uNkulunkulu weqiniso, ongagudlukeli ngakwesokudla noma ngakwesokunene. Uhamba uqondile and iqiniso lakhe liqondile alijiki. Sibonga uNkulunkulu ngamandla akhe ukuthi adala izulu nomhlaba ngezikhwepha zakhe engenamsizi. Sibonge uJesu Kristu, indodana kaNkulunkulu ngokwenyama. Sibonge amandla kaNkulunkulu awathwalisa abaprofeti ukuze akwazi ukukhuluma nabo bashumayela ivangeli. Ningizwise kahle,
iBhayibheli elokushumayela ivangeli lenkosi. Amen. Ayikho into eseBhayibhelini eyiphutha noma mhlambe ekuthiwa yabhalwa umuntu ngentando yakhe. Amen. iBhayibheli liphambene nesono. Amen. Bambe iBhayibheli nesono akuhlangani. Uma uphatha iBhayibheli kodwa wenza isono, wena awuhambi ngokweBhayibheli. Usebenzisa iBhayibheli njengesivikelo sakho ukuze uqhubeke wenza ukukhohlakala kwakho kahle. Sibonga abaprofeti bakaNkulunkulu kuye uNkulunkulu ngamandla abo ukuthi bagcine besishiyelile lembhalo le isifice nathi ikwazi ukuthi isikhuze isibuyisele endleleni. Sibonge abapostoli bakaJesu Kristu ngokuthi bakwazi ukuthi babe ofakazi baphinde bathwala ivangeli nenhlupheko zakhona. Amen. Balishumayele kuze kube segcineni bengazange bagudluke eqinisweni. Yes, Lord. Siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe, siyambonga uNkulunkulu ngothando lwakhe. uNkulunkulu unothando, unomusa, unokubekezela, usibekezelele kwaze kwaba la. Singabantu asinakho ukubekezela, silahlekelwe ukubekezela ezintweni esizenzayo. Singabantu siyaduka endleleni ngesikhathi sihamba. Singabantu siyawa. Amen. Amen. Kodwa uma uwile akusho ukuthi yiwa mase uhlale phansi. Yes, Lord. Okusho ukuthi yiwa uvuka uthi uqhubeke nendlela. Amen. Ngoba le ndlela esihambayo yinde, incane, ijulile, ibanzi, idinga abantu abanenhliziyo ezithobekile. Ithi incwadi uNkulunkulu uyabazi ngabakhe, uyabazi okungabakhe. Amen. Amen. Ubazi izinhliziyo zabo ngoba uyena ohlola inhliziyo, uyena ohlola ingqondo, uyena futhi yokomelisa umuntu ngokwemisebenzi yakhe. Yes, Lord. Namanje ke sibonga uNkulunkulu ngamandla akhe nangothando lwakhe ukuthi asiphe ukuphila. Ngithe ngiqeda ukushumayela bekulesithathu. Amen. Ngolesithathu ngiqeda ukushumayela. Later emva kwe-hour mengicabanga Amen. ngathola ivoice note. Le voice note le ngibuzwa umbuzo womunye wabafowethu. Amen. Akakolaleli kahle hle yonke intshumayelo yami ukuze azoba nokuqonda ngakho konke akhulume ngento aseyizwile. So uthe emechaza uthi kunomoya omubi wokukhohlakala khona wamadoda alalana wodwa nabantu besifazana abalalana wodwa. Yini thina bantu bale South Africa, washo njalo thina abafundisi bale South Africa, kwenziwa yini singashumayeli ngaleli ivangeli? Siyasaba yini? Amen. Waze wenza umfanekiso ngomunye wabafundisi wangaphesheya kwezilwandle engafuni ukuthi ngidalule igama lakhe. Amen. Uthe mase ekhulume kanjalo wachaza wanaba. Ngathi mina hayi kusho ukuthi ubengakazalalele kuze kufike ekujuleni kwentshumayelo noma uthi halamusi. Kodwa ke uthi le moya kufanele sibize ngamagama, le moya kufanele sikhulume ngayo. Amen. Ngokubona kwakhe nangendlela abuka ngayo. So uNkulunkulu ngesikhathi edala eqaleni wadala indoda, wadala umuntu wesifazane. Yes, Lord. Wayesethi kumuntu wesilisa uyosuka ushiye uyihlo nonyoko uyonamathela kumfazi wakho nibe nyamanye. Amen. Iyona into esiyaziyo leyo ekhulunywa eBhayibheli. Amen. Konke osikhulumayo sithathele eBhayibhelini, asikhulumi ngoba naku sithi sikhuluma ukuhlakanipha kwethu noma sithi sinenzondo. Uma uNkulunkulu enenkinga nento wayisho wayibhalisa phansi abaprofeti bakhe ukuthi bayibhale phansi. Nami njengomuntu okhulumela uNkulunkulu ngezwi ngeBhayibheli ngizakukhuluma lokho okubhalwe phansi. Amen. Angikhulumi ngoba naku mhlambe ngithi ngifuna ukuxabana nabantu noma nginenzondo, hayi anginandaba. Ngibathanda bonke abantu kodwa ke kunezenzo engizizondayo. Uma uNkulunkulu esizonda isenzo nami kufanele ngisizonde. uNkulunkulu mesizonda isono nami kufanele ngisizonde isono.
Uzongena kule ncwadi Genesis chapter 19. Amen. Uchaze usheshe futhi ngoba ufuna sisheshe namhlanje. Amen. Genesis chapter 19. Amen. Incwadi kaGenesis isahluko 19. Amen. Soqala kuverse 1. Izingelosi zombili zafika eSodom sekuhlwile. uLot wayehlezi esangweni laseSodoma. uLot ezibona wasukuma wazihlangabeza wakhothamela emhlabathini ngobuso. Wathi, bhekani makhosi, ake niphambuke ningene endlini yenceku yenu, nihlale ubusuku, nigeze izinyawo zenu, andukuba nivuke ekuseni kusasa, nihambe indlela yenu. Zathi cha, siyakuhlala phandle. Kepha wazincenga kakhulu, zaze zaphambukela kuye, zangena endlini yakhe, wazilungisela idili, wenza isinkwa esingenamvubelo, zadla. Zingakalali amadoda aseSodoma azungeza indlu, amasha namadala, abantu bonke bephelele. Nanga amadoda amabili izingilosi zikaNkulunkulu zithunyiwe eSodoma neGomora. Amen. Ukuthi ziyohlolisisa isimo ngoba kuthiwa eSodoma neGomora kuzwakele isikhalo sizokele ezulwini isono sabo bakhohlakele kakhulu. Amen. Wayesiwathumela amadoda amabili njengezingilosi uNkulunkulu, afica inceku uLot ehleli ngasesangweni. Uthe mebona lamadoda wayeseguqa phansi waba ngobuso, wawancengela ukuthi angene kwakhe ukuze ezodla, ngoba uLot uyindoda elungileyo, indoda kaNkulunkulu, indoda emele iqiniso, enothando, enomusa. Yayise iwabiza lamadoda athi unqaba, wawancenga aze avuma. Athe lamadoda esengenile wawalungiselela ukudla. Amen. Badla. Amen. Before noma ngaphambi kokuthi iqaleke manje kulalwe phela ebusuku ufanele kulalwe. Yes. Kwase kutholakala amadoda amadala namadoda amancane. Yes, Lord. Azungeza umuzi kaLot. Yes, Lord. Lamadoda lawa sifuna ukuzwa ukuthi athini. Bambiza uLot. Base bebiza uLot, Bathi kuye, aphi lawa madoda angeniswe kuwe? la indaba. Amadoda abuza amanye amadoda. Hallelujah, glory to God. Aphi lawa madoda angenise kuwe ebusuku na? Amadoda amadala abuza namadoda amancane namadala. Amen. Ayabuza, Amen. abuza ngamanye amadoda angenisiwe Amen. endlini kaLot. Amen. Sikhiphele wona ukuba siwazi. Imake hambe kwincwadi yaGenesis siyofuna le khona uAdam azi khona umkakhe. Nanka amadoda azonokha eminyango kaLot, azothi aphi lamadoda lawa angene la kwakho. Amen. Sikhiphele wona lamadoda lawa ukuze siwazi ngokweBhayibheli. Hallelujah, glory to God. ngokweBhayibheli abantu bebezokwazana. Amen. Ithi incwadi uAdam Amen. wazi umkakhe base bethola izingane. uAdam wamazi umkakhe uEva. Uthi uAdam wamazi Umkakhe uEva. lamadoda athini ngale. Bambiza uLotho bathi kuye, aphi lawa madoda angenise kuwe ebusuku na? Amadoda abuza amanye amadoda
afuna ukwazi ukuthi aphi lamadoda sikhiphele wona ukuba siwazi okuwesike manje ongaphezulu kwakho konke ukuthi lamadoda afuna ukwazi lamadoda incwadi iBhayibheli ngale kwincwadi kaGenesis chapter 2 chapter 3 chapter 4 chapter 4 chapter 3 chapter 3 chapter 3 chapter 4 verse 1 oh chapter 4 verse 1 incwadi kaGenesis chapter 4 verse 1 uAdamu wamazi umkakhe uEva so wakhulelwa uAdamu wazi umkakhe uEva wakhulelwa wazala uKayini wasezala ingane uNkulunkulu wadala umuntu wesilisa nomuntu wesifazane okay uma umuntu wesilisa edale umuntu wesifazane uma uNkulunkulu edala umuntu wesilisa nomuntu wesifazane wayemdalela ukuthi ke bazalane bande Adamu wamazi umkakhe uEva wakhulelwa wazala uKayini wathi ngitholile indoda kuJehova nango ke usiyabonga amen ukuthi uthole indoda kuJehova ngoba uhlangene nomuntu wesifazane kwase kuphuma ingane nami ngazalwa ubaba nomama amen nawe wazalwa ubaba nomama uma ke lamadoda amakhulu namancane engqongqoze emzini kaLord ethi aphi lamadoda angenela kwakho wakhiphe ukuze swazi awasho ukwazi ukubuza amagama awashongo njalo ngaba lalishilo iBhayibheli and futhi khona into ezofakaza ngalokho ukuthi ayengafuni ukwazi amagama abo sikhiphele wona ukuba siwazi wayesethini uLothi waphumela kubo hallelujah glory to God ngasemnyango wavala umnyango emva kwakhe yayibona le ndaba ukuthi unokwesaba uLothi ukuthi ukhona ayaziyo amen njengoba ephuma amen amen evula umnyango bese uvala ngemuva amen amen kusho ukuthi khona into ayaziyo wayesethini kulamadoda wathi bafowethu angithi uthini uthi bafowethu akashongo ukuthi bosisi uthi bafowethu umfowethu meyithi incwadi eqaleni kwaqhamuka amadoda amakhulu namancane amasha namadala azozungeza hallelujah glory to God azozungeza umuzi kaLothi athe bese uzungezile abuza amadoda athi aphi lamadoda akhiphe sifuna ukwazi ngale incwadi ithi ke uLothi uAdamu noEva bathola ingane ngokuthi bazana kwaphuma ingane ngapha lamadoda azobuza amanye amadoda uyaphuma uLothi ubhala isitapha ngemumva emva kwalokho uthi bafowethu yayizwa indaba uthi bafowethu akasho ukuthi bodadewethu ningoni bazokona bazokona yes God abakamtsheli lutho useyazi ngoba uyayazi imkhuba yaseSodoma amen amen do you understand amen wathi bafowethu ningoni uthi bafowethu ningoni bekani nginamadodakazi amabili uma lamadoda athi ke afuna ukwazi lamadoda ngamagama why uLothi ethi nginamadodakazi amabili emadodeni kwavela amadoda amaningi amasha namadala azozungeza umuzi abuza amanye amadoda waphuma wavala umnyango ngemumva wathi bafowethu ningoni hallelujah glory to God bekani uthi bhekani nginamadodakazi amabili angayazi indoda angakaze alale nomuntu wesilisa angamazi umuntu wesilisa azange lamadodakazi azale nomuntu wesilisa before uncamela ukunikela ngawo ukuze agweme isono salabantu laba abafuna ukusenza njengoba ethi bafowethu ningoni amen uthi ngamane anikele ngamadodakazi akhe ukuze kungezukwenziwa isono esisinengiso namanyala ake nginiphumisele wona ngiyakuphala kuwo amadodakazi ami nenze kuwe ukuze nenze kuwo kufanele njengoba nifuna ukwenza njengokufanele emehlweni yabona ukuthi njengokuba okufanele emehlweni enu okufanele amen wayengakhipha amadoda enze lokho okufanele amen athi uzokhipha abantu besifazane enze lamadoda lawo enze okufanele why ngoba afuna ukona angithi nenze kuwo njengokufanele emehlweni enu kepha
ulawa madoda kodwa kulamadoda ningenzi lutho. hallelujah glory to God. You understand? Hambe kwincwadi kaLeviticus chapter 18 verse 22. Isono umoya omubi, and lo moya omubi uyaqhubeka uyandiswa. Yes, Lord. Umoya okukhohlakala ogcwele kumadoda, ogcwele kubantu besifazane. Yes, Lord. Sebawuthelela ezinganeni, bafundisa izingane esikoleni ukuthi izingane manje akusenankinga uma ukuthi zingazazi ukuthi ziyini. Amen. Basinika amaphepha abhuku, basidayisela amaphepha abhuku ukuze baqhube nenkohlakalo yabo. Amen. Amen. Yokutabani. Amen. Leviticus chapter 18 verse 22. Yes, Lord. Incwadi uLeviticus chapter 18 verse 22. uNkulunkulu wanika umyalelo onika uMose. Amen. Wathini uMose? Ungalali nowesilisa. Ithi incwadi ungalali nowesilisa. Yes, Lord. Yes, Lord. Ungalali nowesilisa njengowesifazane. Windoda. Yes, Lord. Ithi incwadi ungalali nowesilisa njengowesifazane. Kuyisinengiso. Okungaphezulu kwakho konke kuyisinengiso. Yes, Lord. Kungamanyala. Yes, Lord. Kungukhohlakala. Amen. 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 Yebo, uthola amadoda alalana wodwa. uNkulunkulu wabulala amadodana Amen. kaJudas okaJuda ngenxa ukuthi engeyashona banika umfazi wayo bamnikela komunye wabafowabo. Lo muntu wesilisa wachithela ngaphandle imbewu. uNkulunkulu wakubona lokho wasembulala, nomunye ufike wenza the same thing. uNkulunkulu wambulala. Qhubeka ngencwadi yaseSodoma naseGomora siqedela yona. Amen. Amen. Incwadi Leviticus 20 verse 13. Uma indoda ilala nowesifazane, uma indoda ilala nowesilisa njengowesifazane, bobabili benzile isinengiso, bobulawa nokubulawa, igazi labo libe phezu kwabo. Ngokomthetho omdala Amen. kwakumele babulawe Amen. ngoba benza isinengiso, amanyala Amen. phambi kwaNkulunkulu. So uma incwadi ithi amadoda alalana wodwa kuyisinengiso phambi kwaNkulunkulu. Hallelujah, glory to God. Kule ncwadi kaGenesis. Ongenacala ngobabulala. You understand? Manje khona isipho samusa sokuthi uma ke uyisitabane Amen. ulala namanye amadoda, Amen. buyela esimweni sakho sokuqonda ngoba lento yenzayo ingamanyala phambi kwaNkulunkulu. And ngeke uze ulibone izulu, ngeke uze ubone umusa kaNkulunkulu ngenxa yokuthi wenza isenzo esiphambene nalokho okudaliwe. uNkulunkulu wadala indoda nomuntu wesifazane. Nizoyikhipha kanjani ingane? Incwadi uGenesis isahluko 19 verse 8. Bekani nginamadodakazi amabili. Unamadodakazi amabili Angayazi indoda. angayazi into. Akusho ukuthi kuyacaca ukuthi lamadoda lawa afuna ukulala nalamadoda angenela endlini kaLothi. Ake nginiphumisele wona nenze kuwo njengokufanele emehlweni yenu. Kepha kulawa madoda ningenzi lutho, ngokuba angene emthunzini wophahla lwami. Angene emthunzini wophahla likaLothi. Lamadoda lawa uLothi wavikela ngayo yonke indlela ukhombisa ubulungiswa. Uthi angaze anikele ngamadodakazi akhe ukuze agweme isono esifuna ukwenziwa yilamadoda aseGomora. Hallelujah, glory. Wonke amadoda lalana wodwa enza isenzo saseGomora. Amen. Khona abafundisi abalala nezingane zabafana. Yes, Lord. Khona abafundisi abalala nabanye abantu besilisa. Amen.
khona amadoda ashadile alala namanye amadoda. Yes, Lord. Ushade nonkosikazi wakhulisa izingane kwiqiqi. Amen. Wamngena umoya womngcola. Awakekho umuntu owazalwa eyisitabane, akekho umuntu owazalwa enkonkoni. Yes, Lord. Wonke uNkulunkulu iyasho incwadi uma kukhona ijaji noma ummeli noma ngabe ubani othi yena angaphikisana nalento ebhalwe phansi. Amen. Lowo uyisigqila sika Satan, usebenzela uSathane. Yes, Lord. Uma ubaba wakho engenankinga nokuthi isitabane, Amen. ingoba nayo unomoya wokutabane. Yes, Lord. Uma wakho engenankinga nokuthi wena ntombazana uzenza umfana, Amen. ingoba nayo unomoya wokukhohlakala, umoya kaSathane umbambile. Amen. Yes, Lord. Akekho umuntu onelungelo lokulala nomunye umuntu wobulili obufana nobakhe Yes, Lord. ngokomthetho kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Uma kukhona umuntu omnikeza lo lungelo, Amen. lowo muntu uyisigqila sesisebenzi sika Sathane. Amen. Imndeni iphelile, izingane zinukubezwa oyise bazo, ade iwasha ingane kwiqiqi usayibamba ingane usayibhudubeza, Amen. usathatha umphambili wakho ufake ingane ngemuva. Amen. Hallelujah. Umfundisi ubefundisi eBhayibheli kwiqiqi useyaguquka manje la usebiza izingane zabafana ecasheni uzinika imali uyazibamba usifaka umphambili wakhe ngemuva. Amen. Amanyala isinengiso. Hallelujah. Amen. Akekho umuntu onelungelo lokulala. uNkulunkulu ukusho kahle phansi kwincwadi kaLeviticus chapter 18 verse 22. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Waphinde wakusho futhi kwincwadi eyiphi incwadi yakhe ifunda 19 verse 13. chapter 12 kaLeviticus 20 Leviticus chapter 13. chapter 13 Amen. verse 13 of the chapter. Verse 13. Verse 13. Uma uthi uyakholwa, Amen. Uma indoda ilala nowesilisa uma indoda ilala nowesilisa njengowesifazane, ungathatha kanjani indoda lephuma khona ukungcola? Ngoba phela lapha ngemumva sakhiwe saphelelwa ukuthi njengoba ngiphelele kanje ngindoda, Amen. ngiyachama ngesisho sangasese enginikwe sona njengomuntu wesilisa. Amen. Ngemumva kufanele ngikhiphe ukungcola lokho engikudlayo. Amen. So uma sengibuka enye indoda, amanyala okubuka amanyala, ngibuka enye indoda ngihalela, bobabili benzile isinengiso. nenza amanyala wonke umuntu owenza leso senzo. Amen. Bobulawa nokubulawa, igazi labo libe phezu kwabo. Nifele esonweni manje. Yes, Lord. The Old Testament ngesikhathi esidala somthetho omdala kwamele nibulawe, kufuneka ngaba aniphili. Amen. Amen. Ngalesenzo senu sokuthi nilale nabanye abantu besilisa abanobulili obufanayo nobakho namantombazane alalana wodwa. Yes. Nibulalizwe liyaphela izwe. Amen. Lokuthiwa ninamalungelo, amalungelo enu abokhohlakala. Yes, Lord. Akekho hambe kwincwadi kaMathewu. Amen. Incwadi kaMathewu, uNkulunkulu wayibhubhisa iSodoma neGomora. Yes, Lord. Qala ungifundele lo chapter le yaMathewu chapter 20 chapter 19 verse 4. Amen. Akekho umuntu onelungelo lokuthi yena uzothi ke ngizizwa ngithokozile uma le indoda ifana nawe inentshebe. Amen. Incwadi ngokuka Mathewu isahluko 19. Ninemoya, le moya yena kumele niphume kuyona. Amen. Verse 4. Uma ngempela ukuthi uzimisele ngokuthi uhlangane noNkulunkulu, uthatha isinqumo manje ukuthi lokho engikwenzayo Amen. kufanele ngikiyeke ngoba uNkulunkulu adalele indoda, adalele indoda. Incwadi ngokuka Mathewu isahluko 19 from verse 4. From verse 4 Waphendula wathi kubo, kwaphendula uJesu Kristu. Ngoba bazothi ke uJesu Kristu akakhumelanga ngeitabane. Anifundanga yini ukuthi owadala ekuqaleni wadala owesilisa
nowesifazane. Owadala ekuqaleni wadala owesilisa nowesifazane kuphela. Waphendula wathi kubo, anifundanga yini ukuthi owadala ekuqaleni wabenza owesilisa nowesifazane? Incwadi imile, ungalithatha iBhayibheli ulifunde isahluko baphinde isahluko neverse. Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 19 from verse 4. So uzongitshela ukuthi wena uzogobisa indoda uyijunusise ungene ngemva kwayo ngomphambili wakho. Ungitshela ukuthi ibusisiwe lonto sendinika namalungelo omshado. Yes, Lord. Bathi uma ushumayela ngeitabane nangebulala kwazi inkonkoni uzoboshwa. Lalela ngamane ngiboshwe. Yes, Lord. Ngeke ngiguqele usathane. Konke lokho kushiwo eBhayibhelini kufanele ngishumayele ngakho. Yes, Lord. Ngoba ngikumele ukuthi ngikhuluma iqiniso. Uma ngasakhuluma iqiniso ngiyini? Okusho nami ngixoxe ngiphiqiphiqi njengalabafundisi benu. Ngoba bamagwala bayasaba ukukhuluma iqiniso. Bancamela ukuthandwa yizwe. Baphile nazo esonweni ngoba vele nabo labafundisi bayitabane. Labafundisi benu bayitabane ngoba bashumayeli ngesono. Basivuna. Ngoba uhlelo umlapho kwipulpit nje esontweni lakhe vele gcwele itabane. Mawucabanga nje bagcwele itabane engashumayeli ngobutabane nangesono. Kwenzani nazo le itabane? Yinye yenza nazo. Yes, Lord. Ngoba ziyanikela kakhulu. Amen. Amen. Zonke zimbuka zikhotha indebe. Amen. Ngamane ngibona legele nokuthi ngidlale umidlalo wamaxashelana nezitabane. Amen. Ngoba umoya omubi lo ogcwele kubantu. Amen. Yes, Lord. Baphenduka elizwe, baphenduka hambe kwincwadi kaLontuzana yamaRomeni. Incwadi yamaRoma chapter 1 verse 27. Yinto umoya ogcwele kubantu lowo. Njengoba na TV bewudlala banifida lo moya. Njengoba nibukisa zonke lezi zinto lezi TV, amadoda eqabulana, amantombazane bebambana, beqabulana, bafuza lonto ukuthi kulungile ukuthi nawe ungakwenza. Ingane yakho mayincane ibuka lonto, mawucabanga ngizokwenzakalani kuyona. Amen. Bese ningicela namadoda mahala, nilekisile mahala. Nivukelwa imizwa ngamanye amadoda. Amen. uNkulunkulu wadala indoda ngomfanekiso wakhe. Amen. uNkulunkulu akasona isitabane. Yes, Lord. uNkulunkulu indoda. Amen. Yonke into wadala indoda, wadala uJesu Kristu esibelethweni somuntu wesifazane. Yes, Lord. Wadala uAdamu, wakhipha umuntu wesifazane kuAdamu. Amen. uNkulunkulu uthi uyindoda. Yes, Lord. Akashonga ukuthi umuntu wesifazane. Amen. Akashonga ukuthi uyisitabane. Akashonga ukuthi amadoda walalana wodwa. Amen. So wena mfundisi njengoba ubhizi ulala nabanye abafana. Yes, Lord. Uthini ngalokho? Wena ndoda eshadile uyanyonyoba. Amen. Nyonyobela abafana. Soze waphumela obala wancama ukushiya umkakho. Awucabanga ushiya into odalelwe yona, uyohambela ukugijimela into ongadalelwe yona. Amen. Hey, hallelujah. Umoya wenkanuko, umoya wokhohlakala. Yes, Lord. Bathazi indaba ube nomona nenzondo. Anginayo inzondo, anginawo umona. Yonke into ibhalwe phansi, ayikho into ebhalwe phansi engizokhuluma ngayo. Yes, Lord. Ayikho into ebhalwe phansi engishumayele ngayo. Amen. Akekho umuntu wesilisa nomuntu wesifazane olungele ukuthi alale nomuntu wesifazane nomuntu wesilisa alale nomunye umuntu wesilisa. Amen. Amen. Lokho kuyisono nesilengiso namanyala. Amen. Kuyanyanyisa nje ngokubuzwa. Yes, Lord. Ngiphi incwadi? Incwadi yompostoli uPaul kwabaseRome isahluko sokuqala verse 7. Ngithe verse 27. Okay. Verse 27 bazalwane. Hallelujah. Ngifuna usheshe baba, ngifuna usheshe, ngifuna umsale ngemuva. Hallelujah. Verse 27. Ngokunjalo nabesilisa bayeka ukwenza kwemvelo kowesifazane
ngokunjalo isincwadi bathi bayitshela ukuba bahlakaniphile baphenduka iziwula. Amen. uNkulunkulu wabanikela kulokho ngokuba yini ke abafuna ukwenza intando yakhe abafuna ukulalela. Amen. Amen. Ngakho ukutshela ukuba bahlakaniphile Amen. uNkulunkulu wabanikela edukiseleni kwabo. Basha ngokukhanukelana. Basha ngokukhanukelana. Abesilisa benza okuyichilo kwabesilisa. Umuntu wesilisa wenza iBhayibheli kuyichilo. Amen. Ukuthi ulale nomuntu wesilisa umuntu wesilisa amanyala kuyanyanyeka. Amen. Awukho umshado obusisiwe lo mfundisi lowo operforma lo mshado noma oshadisa labo bantu naye uqalekisiwe. Yes, Lord. Ngokuba uvumela into engakaze yenzeke nasemandulo. Emzimbeni kaKristu. Akekho umfundisi othiwa kwashadisa amadoda amabili eBhayibhelini. Wena umfundisi owenza lokhu uthathela kuphi na? Yes, Lord. Noma kuthiwa upresident, noma kuthiwa uyimayor, noma kuthiwa uyikhansela, noma kuthiwa uminister. Amen. Uma uvumela lemkhuba nawo ngokaSathane. Yes, Lord. Uma kuthi nithi ngifuna ukungibopha ngoba ngishumayela kanje, ngiyoya ejele ngijabulile ngikhululekile. Amen. Ngokuba ngimele iqiniso nina ni weak. Amen. Ningenza noma ngabe yini ngenxa yemali. Amen. Ngokunjalo nabesilisa bayeka ukwenza kwemvelo kowesifazane. Ingane zenu ziyijabana nikwazi ngisho ukukhuluma nazo. Nihleli nazo emakhaya. Zisa influence ezinye izingane emakhaya ukuthi nazo zibe yijabane. Nikhona nisemadoda nithi nabantu besifazane nithi nikwazi ukumela iqiniso kodwa ukwazi ukumela iqiniso elibhalwe phansi eBhayibhelini uzomela abantu ubanika imiyalelo ubahola abantu ngendlela engalungile nakhona khona uphiqiphiqi nokuxoki. Amen. Basha ngokukhanukelana. Namanje isincwadi ke bakhanukelana basha inkanuko. Abesilisa benza okuyichilo. Benza izinto ezingamanyala eziyichilo kwabanye kwabesilisa. Bezitholela umvuzo Lowo ofanele. umvuzo ofanele ngenxa yokuthi anifuni ukulalela izwi lenkosi nidukile nidukiswa inkanuko namadimoni nemoya egcwele kunina umoya lowo ogcwele kubantu okhohlakala. Bezitholela umvuzo ofanele ukuduka kwabo. Wonke ingane engalaleli iyawuthola umvuzo wawo. Yes, Lord. And njengoba isho incwadi ithi ke baphuma endleleni Amen. bazenzela indlela yabo. Yes, Lord. Indlela uNkulunkulu angayidalanga. Yes, Lord. Wathatha umuntu wesilisa wamjudusisa walala naye njengomuntu wesifazane. Lokho kungamanyala. Yes, Lord. Ngoba ngisho uchithela kuyena akuphumi lutho. Amen. Ayiphumi ingane. Amen. Nithatha ingane nizi-adopte. Yes, Lord. Nithatha ingane nizi-adopta. Nizosifundisa nomkhuba ukuthi vele izwe kufanele lonakale. Khona abantu abazala ingane nina niyazithatha lezo ingane nifuna ukuzikhulisa ukuze zenze ukukhohlakala. Amen. Amadoda amabili ashadile anengane kodwa wakazayizala ingane. Amen. Amen. Amanyala ukukhohlakala lokho. uNkulunkulu akahambisani nalowo mkhuba. Ningaduki. Ningadukiswa. uNkulunkulu akahlekwa. uNkulunkulu akamakethwa. Ngokuba lokho akuhlwanyelayo. Ngokuba lokho akuhlwanyela kumuntu. Lokho wokuvuna. Lokho abalokho okutshalayo manje Amen. uyakuvuna. Amen. Ngoba isincwadi yaseKorinte ahambe incwadi yaseKorinte yokuqala. Amen. Incwadi yaseKorinte yokuqala. Yes, Lord. Busy lapha TV niyabuka nengane yakhe ihleli la kusofa nawe uhleli la nomngakho kuyaba senibuka lapha TV noma ngabe uliphi uhlelo lenibukayo amadoda ayaqabulana. Amen. Akhuluma engazi ukuthi nje umuntu wesilisa nomuntu wesifazane niya entertain abaqala ngosenzo noJason ugeneration. Amen. Amen. Kwayinto engazi bayathuka abantu abayifuni kodwa baphinde bayijwayela futhi. Baloke buka amadoda eqabulana. Amen. Amen. Nawe nalomunye umkhuba ukuthi indoda ilale nomuntu wesifazane ithathe umphambili wayo ufake ngemumva lephuma khona ukungcola. Amen. Kuyisinengiso. Kuyisinengiso akekho umuntu onelungelo angikhathali noma kuthiwa ngithandana kangakanani. Lokho kuumoya omubi nenza izinto ngokuphambana. Amen. Yes, Lord.
sakhiwo kahle isisho sangasese sokuthi lapho umuntu wesilisa uyofaka khona imbewu yakhe ukuphuma ingane. Wena manje usuyahamba kukhona ukungcola lapha kukhona ukungcola kuyanuka. Amen. Wena ufunani pho lapha yani? Yes, Lord. Nawe lapha ejele. Amen. Njengoba uqisa indoda ufunani? Amen. Ngoba kuwona umnyango ongena lokho. Amen. Akuwona umnyango okuphuma kuphela kuyaphuma kulo mnyango. Amen. Kuphuma ukungcola. Amen. So uzongitshela ukuthini? Amen. Ufunani kulo mnyango noma egate lengangenwa khona? Yes, Lord. Kuyaphuma kuphela wena uyongena. Amen. Amen. Ngoba phela kuyasho ima signs mongena kwezinye izitolo kuthiwa la entrance exit. Amen. Hallelujah. When uyothatha i-exit uyenza i-entrance. Amen. Amen. Kukhombisa kona ukuthi unomoya wokuduka udukile. Amen. Wisibula ukhohlakele. Amen. Wisikhohlakali. Amen. Yes, Lord. uNkulunkulu wenza umuntu wesilisa nomuntu wesifazane ukuze bazane kuphume ingane. Ungena eminyango ofanele. Yes, Lord. Ungitshela ukuthi uzohamba uguqise enye indoda. Ugibele phezulu kwayo. Nakuyizwa yavezwa lento le. Yes, Lord. Bese jele. Uchester bamenza imkhuba. Hallelujah. Ungathi nakhona wayephoqiwe ukuthi ayenze lonto wena uzoyenza ngokujabula. Kuthini nje kuwena? Amen. Numbers. Hallelujah. Uzizwa kahle ukuthi indoda mawuzibuka esibukweni ulengisile. Yes, Lord. Nawe umuntu wesifazane uyazibona unamabele uphelele kodwa manje usenza into engeyona. Amen. Uzuthathe usike isisho sakho sangasese ngoba naku ufuna ukusifanisa amadimoni adlalile ngalabantu. Hallelujah. Hallelujah. Amadimoni adlalile ngani? Amadimoni ayanimusa. Umuntu olenkinga nalentshumayelo unamadimoni. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Umuntu olenkinga nemiyalelo kaNkulunkulu unamadimoni. Amen. Angikhathali ukuthi ngabe ubani umuntu ophikisana nomyalelo kaNkulunkulu unamadimoni. Amen. Ngoba ufuna ukwenza inkanuko nemizwa khona ngazi ngani ulwa nje mhlawumbe ulabona amalanda abagenge wana ugay. Amen. Amen. Ngoba ukuthi uneqiniso liphila kwena ngaphakathi. Amen. Amen. Uzothanda iqiniso elikhulunywa uNkulunkulu uzothi amen kulona. Amen. Amen. Ngoba yini uyazi ukuthi uNkulunkulu udale umuntu wesilisa nomuntu wesifazane. Amen. Ingane esikoleni nami ngisafunda wawusubona abafana kuloku kusibuka ngamehlo antengayo ngazi ukuthi kuzenza umuntu wesifazane kulokubingelela njalo. Amen. Hayi Nhlengi. Hayi Nhlengi. Avele ngikubuke nje. Amen. Amen. Ngalo sikhathi ngangawongena umoya engcwele. Yes, Lord. Ngoba sengikheshe ukubonisa umoya engcwele usungikhethile. Ngibiziwe uNkulunkulu angizibizanga. uNkulunkulu ungibizile wangibiza ngephupho kudala. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Understand? Wangibiza uNkulunkulu wathi wena nayo into engwele ifunde impalo yeqiniso. Ngoba wena uyisitsha sami esifanele. Amen. Yes, Lord. Angifani nomfundisi wakho, umfundisi wakho uyivaka, uyintsha. Amen. Umfundisi wakho yintsha engakwazi ukukhonkotha. Kanjalo nomuntu onika abantu abayitabana amalungelo ukuthi ke balalane bodwa. Lo muntu naye unomoya wokukhohlakala, unomoya wokungcola, unamadimoni. Yes, Lord. Lifilizwe ifili imndeni iziphelile ingane. Khona abantu abayitabana ngoba nangu badlwengula oyise. Amen. Nina abantu nibhala ama-script nithi niyafundisa. Yini oyifundisayo ngokuthi amadoda alalane wodwa? Bayakuthiwa isiliva elilahlwayo. Bafana uJehova bafana nesiliva. ubalahlile. Bafana nesiliva elilahlwayo. ngoba nilahliwe. Ngokuba uJehova ubalahlile. Incwadi kaJeremiah isahluko 6 from verse 30. Ingalo kaNkulunkulu yinde. Amen. Yinde. Amen. Kuso leso sono sakho sengaphuma. Yes, Lord. Ngoba uyazi ukuthi awudalelwanga. And uma ungafuna ukuyeka lokho, hamba ubatshela kwincwadi kaSekhoriya yokuqala chapter 6 verse 9. Amen. 6 verse 9. Akekho umuntu owenza ukhohlakala oyophumelela. Amen.
athi uyabona uNkulunkulu Amen. wona ufanele isikhokho Amen. ukuyosha ngoba inkazimulo kaNkulunkulu ngeke uzuyibone. Hallelujah, glory to God. Yes, God. Ngeseke Incwadi yaseKorinte yokuqala ufuna uhlale khona Isahluko leyawo 6. ungaze ufuna into eliyo uhlale kuyona leyawo. verse 9. Yes sir. Kepha kanazi yini Kanazi ukuthi yini abangalungile abantu abangalungile abayi kulidla ifa ngeke baze balibone kaNkulunkulu ifa na? lombuso kaNkulunkulu. Ningadukiswa Ningadukiswa nazifebe ifebe nabakhonza izithombe yabantu abakhonza izithombe naziphingi iphingi. nazihlobongi. Yabona nje wisifebe Amen. ushiya lo muntu athi kungcono nokuthi benifeba nilalana ngalendlela ejwayelekile. Amen. Uma usushiya ke le ntombi yakho ungabelana nomunye umfana obunye elinye izinga lofebe isinengisa amanyala ukhohlakala. Yes, Lord. Ithini incwadi? Nazihlobongi. Ihlobongi ihlobongi yilamadoda lawo alala nezingane ezincane. Lamadoda lawo alala nezingane, indoda ithatha ingane yesilisa encane inukubeze ngokocansi. And ngiyongitshela ukuthi labantu banamalungelo. Yes. Abongani ukuthi kwayena lo government wethu ukhohlakele nokugcona amanyala. Ungayifuna kanjani lonto ukuthi labantu banamalungelo? Ngisho wafunde kangakanani kodwa ngeke uze ushintshe umyalelo kaNkulunkulu. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Ngeke uze wenze lutho. Lokho kubhalwe phansi uNkulunkulu kuyikho. Lokho lokuqambayo manje lamalungelo onika abantu amalungelo elawo ukhohlakala. Ngoba uNkulunkulu unikele kulokuduka kwenu. Nabakhonza izithombe. Amen. uNkulunkulu unikele kulokuduka kwenu. Naziphingi nazihlobongi nabesilisa abalalanayo. Ningadukiswa abantu abafebayo ngeke banuke ifa likaNkulunkulu lombuso wezulu. Amadoda alalanayo ngeke aze angene ezulwini. Nabesilisa abalalanayo. Wemfundisi wena uphethe iBhayibheli uyashumayela kodwa ubhizi ulala nabanye abafana. Mfundisi uthi uyashumayela esonto lakho kugcwele izitabane ziyaphuma ziyangena. Aziguquki. Amen. Leli isonto likaSathane. Amen. Akekho umfundisi kaNkulunkulu omelana nesono. Amen. Akekho noyedwa umfundisi omelana nesono olungile. Amen. Namasela Amadoda alalanayo ngeke aze alibone izulu. Singadukiswa ifonyala incwadi. Amen. Amadoda alalanayo akhohlakele enza ubunuku. abayi kulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Ngeke lize lingene ezulwini. Incwadi kwizambulo iyasho kwingcwadi zezambulo ukuthi ke nangaphandle kugcwele bona abayitabane esihogweni. Amen. Ankathali noma ngabe wena uthi ke umshado wenu ubusisiwe ugcotshwe uSathane ngoba vele nihola uyiSathane. Yes, Lord. Amen. Akekho umuntu odalelwe ukuthi alale nobulili kufana nebakhe. Amen. Amanyala uNkulunkulu azangasho ukuthi umuntu wesilisa uyofaka umphambili wakhe kumuntu wesifazane endaweni erong. Amen. Le kufanele khona phuma umsuzo khona. Yes, Lord. Awukwazi ukufaka umphambili wakho le kufanele phuma khona umsuzo khona. Amen. Nawe umuntu wesilisa awukwazi ukuthi ke udunusele omunye umuntu wesilisa ukuthi afake umphambili wakhe ngemva kwakho. Amen. Amanyala, isinengiso, ukungcola. Amen. Amen. Umoya omubi. Yes, Lord. Uma kukuthi abafundisi beni ngalokho nisaqhubeka nokutabane. Amen. Nesihogweni naye umfundisi wenu. Jabuliswa ukuthi ninikela kakhulu. Imali ngeke izingenzele lutho. Yes, Lord. Ngeke izingenzele lutho imali. Yes, Lord. Amen. Ukuguqela isono, ukuguqela uSathane, ukuguqela amadimoni. Khona omunye sihlala naye lapha kwi-building. Ugqokisa komuntu wesifazane, ugqoka impahla zabantu besifazane. Amen. Ngaqala ngambona ngithi mina ubrother bengimbingelela. Umlungu. Amen. Hallelujah. Nje ngiyambona useyaguquka. Usefaka impahla engazitholi kahle, ngazitshala ngazithulele ngabheka phansi. Ngithe ngiyambona ngeke ugqoka ingubo. Amen.
ngasho ngathi hayi sekuthubile ukuthi sekuyaphuma ke manje lo moya wobutabane nomoya wobukhohlakala namadimoni lawa agcwele kumuntu. Amen. Sekuyaphuma manje. Siyesongena naye kwi-lift. Wangibingelela ngathi mina ma brother egqoka ingubo wayithulela nje. Mengimbona ethe ngibingelela ngithi phuthi akafuni ukuvuma. Amen. Hallelujah. Ngoba mesibuka sibukweni ubona umuntu wesifazane amadimoni lawo amkhombisa into errong. Amen. Uyangibalekela manje mengena liftini ngiqhamuka nami ngoba akafuni ngimbize ngobhuti. Amen. And wonke umuntu ngimbiza ngento ayiyona. Amen. Umuntu wesifazane uzibona ngathi umuntu wesilisa abantu abangani bakho labena madimoni nabo bathi ke my brother basho umuntu wesifazane umlima lobo wisifula umfana weak. Amen. Ubona indoda iqokise umuntu wesifazane umbiza ngosisi. Amen. Weak. Amen. And uthola amadoda azenza amadoda angempela ebiza abantu abangezona itabane ngeyitabane labantu abayitabane basakubiza ngeyitabane ngoba saba ukuboshwa. Yes God. Khombisa wonke amadoda lawo awu weak. So vele many promise language yokutabane lokho ngikhuluma ngibiza abanye abantu abangezona itabane bapheluka iyitabane ngoba igcineni lo nto leyo iyinto shezuyizwa njalo ukuthi bangibiza ngesitabane. Ubuka iTV hleze kudlala into yeyitabane ubuka amaphupho amaphaphuku amadoda lalana wodwa nawo isitabane. Amen. Ithi incwadi ke olungileyo uphila ngokukholwa. Uphila ngokukholwa. Hambe kwincwadi yaMaroma chapter 1 verse 27 siphinde kuyona. Hallelujah. Incwadi yaMaroma 1 verse 27. Siyaqhubeka bazalwane. Ngokunjalo nabesilisa bayeka ukwenza kwemvelo kowesifazane. Amadoda aseyekile ukwenza bathi usobisi unengane. Basha. Kodwa ulala namanye amadoda usezowavumela ukuthi uyisitabane ngokusemthethweni. Basha. Ngokukhanukelana. Ngokukhanukelana ubuke enye indoda ikhanukela ugcwele umoya wamadimoni. Basha ngokukhanukelana. Akekho umuntu onelungelo lokuthi abelale nomunye umuntu wesilisa ebe umuntu wesilisa. iBhayibheli lisho kahle lithi ke uNkulunkulu anifundanga yini ukuthi uNkulunkulu kwasekuqaleni wadala indoda nowesifazane. Basha ngokukhanukelana. Basha ngokukhanukelana. Abesilisa benza okuyichilo. Kuyichilo ukuthi ulale nenye indoda. Bezitholela umvuzo ofanele ukuduka kwabo. Yabona ngisho wafunda ufundela ukuphathizwe uyoliphatha lemhlabeni izwe uyokwenza laba aba weak ukuthi bagobe. Umfundisi owayeqondile kancane kancane lokho egobe egotshiswa imali wazogcina segobile engasafundi ngamanye engasashumeli ngamanye ama script eBhayibhelini ewakhiphela ngaphandle. Ngisho mina noma ngabe ubani uma esufuna ukuphisana nami akaphisana noNkulunkulu uqala. Uma kuukuthi ke uNkulunkulu uhambele khona uNkulunkulu ayisho ukuthi wenzani Sodoma noGomora emva kokuthi ke usebonile qala uqede lencwadi le. Nanjengalokho bengakunakanga ukumazi uNkulunkulu. Abafunanga ukumazi uNkulunkulu namanje abafuna ukumazi uNkulunkulu. Mokuthi isitabane esontweni uhlele kanjani esontweni uyisitabane ekubeni uNkulunkulu ethi ke umuntu wesilisa akalanda omunye umuntu wesilisa ngendlela elala ngayo nomuntu wesifazane. Nanjengalokho bengakunakanga ukumazi uNkulunkulu. uNkulunkulu wawanikela engqondweni yokunganaki. Unganaki ukwenza nalo mfundisi ongafundisi ngeBhayibheli naye unikelwe kulomqondo onganaki ngoba akafuna ukukhuluma ngesono. Unikelwe esonweni naye kuyisoni. uNkulunkulu wabanikela engqondweni yokunganaki ukwenza okungafanele. Ukwenza izinto abona uma wenza into ephambene nokulunga uphambene noNkulunkulu. Begcwele konke ukungalungi. Begcwele konke ukukhohlakala nokonakala nesangabe nobubi. Bagcwele lonke ububi. Begcwele umhawu nokubulala nokuphikisana
bayakuzonda bakuzondela ukuthi batshela ukuthi uNkulunkulu wadala umuntu wesilisa nosifazane alangadala omunye umuntu banendawo. Uma wena kuukuthi ke uthi ke uyindoda wesifazane sifuna ukubona uba nezingane phela uzala izingane. Mawukuthi wena uyisitabane umfana ulala nabanye besilisa khipha phela izingane zalelele izingane kanje izingane zabanye abantu nenkohliso nobuqiyi konke lokho kuboshela ukuthi ukhuluma iqiniso utshela abantu iqiniso nokuhleba bakubophela uzunge beyizinyevunyevu nabazonda uNkulunkulu. wonke umuntu owenza into ephambene nentando kaNkulunkulu uzonda uNkulunkulu Nabazonda uNkulunkulu. uma kukuthi uyamthanda uNkulunkulu uzokuyeka ube isitabane. Nabazonda uNkulunkulu. Uma kukuthi uyafuna ukubona inkazimulo kaNkulunkulu uzokuyeka ube isitabane. Nabazonda uNkulunkulu. Uma ngempela uzitshela wona ukuthi ulungile uyamkhonza uNkulunkulu uyamesaba uNkulunkulu uzokuyeka ube isitabane. Uzophuma kulo mpilo ngoba amadoda lalana wodwa uNkulunkulu akawavumeli. Amen. Kodwa ngekuthi ke ninenkani waninikela ekutheni niqhubeke nenze ukukhohlakala kodwa egcineni umvuzo wenu isihogo. Amen. Nizosha esihogweni. Amen. Nezindlova nabazindlayo nabazigabisayo nabaqambi bokubi. Yonke into eyenziwa umuntu ephambene nomthetho kaNkulunkulu nelungelo alinikwa uNkulunkulu uzigambela okubi. Amen. Akenzi ilungelo alinikwa uNkulunkulu. Nabangalaleli abazali nabangenangqondo. Mina ngizela ingane isitabane lo ngane ngeke ihlale kwami funeka ihambe yohlala nezinye izitabane. Nabangenangqondo. Ngokuba ke akanangqondo akekho umuntu onengqondo ezalwe ezazi ukuthi umuntu wesilisa aphenduka umuntu wesifazane akwazi ukujika endleleni. Nabangenangqondo. No, umuntu udalelwe ukuthi abe yilento ayiyona. Uma umuntu wesifazane kumkanjalo. Uma uyindoda kanjalo kuqediwe. Hambe kwincwadi ekhona lencwadi ka27 kulo sahluko ngifuna uverse 27 lapho uqhubeke ngifuna lekuveze khona umuntu wesifazane abakhohlakele. Ngokuba nabesilisa bayeka ukwenza kwemvelo kowesifazane. Ngaphezulu. Amen. Ngenxa yalokho uNkulunkulu wabanikela ekuhehekeni okuyihlazo. Ngokuba abesifazane babo baguqula ukwenza kwemvelo. Umuntu wesifazane usekhanukela omunye umuntu wesifazane. Kwaba ngokuphambene nemvelo. Yonke into abayenzayo iphambene nemvelo. Amalungelo abanikana wona aphambene nemvelo. Amen. Abantu besifazane bayakhanukelana bazibiza ngama-lesbian noma yini. Yes Lord. Asazi ukuthi yini lento abayibiza. Yonke le mfishi eniqambe yona izinto zasemhlabeni. IBhayibheli wadala umuntu wesilisa nomuntu wesifazane. So okuqhamuka phakathi nendawo ulimi nelanguage kaDevil leyo. Ngalokho uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni. Awuyena nje umuntu wesilisa wena umuntu wesifazane. Wena uyena umuntu wesifazane uyindoda kumkanjalo. Ngokuba uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni zezinhliziyo zabo. Mfundisi uzosha esihogweni ushela ukuthi wena ulala nabantu besilisa kodwa ufundisa ngezwi and uNkulunkulu usekukhombisile ukuthi akayena uNkulunkulu owenziwe ihlaya yena. Ngalokho uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni zezinhliziyo zabo. Konke ukwenzayo nikwenza ngentando yenu nangeinkanuko zenu. Uma kungekho eBhayibhelini okwenzayo, uma kukuthi okwenzayo kuphambene nento ebhalwe phansi eBhayibhelini, hayi. Ngalokho uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni zezinhliziyo zabo kukho ukungcola. Ukungcola amanyala, umnuku, ukukhohlakala. Bahlazisane imizimba yabo. Ukuhlazisa umzimba wakho, uthatha umzimba wakho unikela kwenye indoda enentshebe. Enezithende eziqinile nezandla eziqinile njengawe. Bahlazisane imizimba yabo. Ngisho uhambe ukwenza surgery ubahlinze bakwenze noma kodwa still uyazi ukuthi uyindoda. Ngeke kushintshe lokho ukuthi uyindoda.
beguqula iqiniso likaNkulunkulu baphendula iqiniso laNkulunkulu belenza amanga balenza amanga yonke le mfisho eyenzayo nokhohlakala kwenu niphendula iqiniso laNkulunkulu beguqula iqiniso likaNkulunkulu belenza amanga bahlonipha bakhonza izinto bahlonipha bakhonza okudaliweyo kunomdali ongobongekayo kuze kube phakade. Amen. uNkulunkulu esimkhonzayo siyambonga ngokuthi usakhile Yes Lord. uthi sibe lento esiyona uma ungenelisekile Yes Lord. ingoba naku ucontrol amadimoni kuphela akwenza ukuthi ubone izinto ngendlela ephambene. Amen. Amen. Amadimoni kuphela akwenza iqiniso laNkulunkulu alijiki and ilona lesilikhulumayo limile. Amen. Ukuthi uNkulunkulu udala umuntu wesilisa nomuntu wesifazane akadalanga enye into phakathi nendawo. Amen. So phuma kuleso senzo. Amen. 100 esekhele phuma kulelo garage. Amen. Phuma lapho awungeni lapho. Amen. Ukhohlakala amanyala. Amen. Uzofela esonweni. Amen. Amen. iBhayibheli malithi ke thanda umakhelwane njengoba uzithanda kusho ukuthi lala nomakhelwane wakho njengoba ulala nomfazi wakho ulale nomakhelwane wakho njengoba ulala nomkhonyana wakho. No. Lithi nika uthando ukuthi umuntu umthande ngenhliziyo othanda ngayo uNkulunkulu. Uma uthanda umuntu ngendlela yokulala naye ngendlela ephambene awumthanda uNkulunkulu wena uyamzonda. Amen. Usikhohlakala ngokugcwele Amen. umoya lo wokugqila wisigqila sikaSathane amadimoni ayakudrive. Uma sivuma izono zethu uthembekile uNkulunkulu uJesu Kristu uthembekile ulungile ukuba asithethelele izono. uyakuxolelwa uma uvuma isono sakho kuyisono ukuthi ulale nendoda njengomuntu wesifazane. Uma sivuma izono zethu uthembekile ulungile ukuba asithethelele izono. Kuyinhlazo kuyisono ukuthi uthathe umphambili wakho wena umuntu wesilisa ufake kumuntu wesifazane endaweni engafanele lekho laphuma khona umsuzo. Uma sivuma izono zethu uthembekile Ayikho into eyenziwayo ebumnyameni engeke izivele. Hallelujah. Ayikho. Amen. Abantu bayigqila zocansi. Amen. Omunye ufike alale nonkosikazi wakhe enze yonke lemkhuba le ukuthi alale nonkosikazi wakhe amgibele ngemumva emva kwaloko bese mbibele ngemumva bese athathe yena umuntu wesifazane bashatha ukhukhumba aphinde asebenzise yena umuntu wesilisa. Asihlambulule kukho konke Abantu besifazane basebenzisa ukhukhumba bebodwa. Asihlambulule kukho konke ukungalungi. Yonke into okungcola phuma kuyona. Asihlambulule kukho konke ukungalungi. Uze kuNkosi uJesu Kristu azokuhlambulula izono zakho. Phuma esonweni. Amen. Hamba ngendlela eqondile indlela yokulunga. Yes Lord. Yes Lord. Ulandele imiyalelo ebhalwe phansi eBhayibhelini. Yes Lord. Yonke into yenziwa ngokuqonda nangendlela ehlelekile. Amen. Akukho ukuhleleka ukulala ngendlela engafanele. Amen. Incwadi kaJohane incwadi yompostoli uJohane sahluko sokuqala ivesi 9. Uma sivuma izono zethu Uma uvuma isono sakho uthembekile uNkulunkulu uthembekile ngithe uNkulunkulu ingalo yakhe yinde unomusa uyabekezela ukuba asithethelele izono. Uyakuthethelela isono sakho uma uphuma esonweni. Asihlambulule kukho konke ukungalungi. Uma ukuthi uhlale nokuba isitabane nokulala namanye amadoda nokulala namanye umuntu wesifazane uyofela esonweni uyofela emanyaleni. Amanyala ihlazo ukukhohlakala lokho. Nawe thisha buke ngaze abafana uzikhanuka uzitele ukuthi asisale after school uzikhohlise khona uzozinukubeza. Qhubeka nenze ukukhohlakala mase lokho nithi namalungelo alikho ilungelo njalo uNkulunkulu ingaba ilungelo lakho lasemhlabeni uyo-enjoya khona nemhlabeni kuphela ngale ezulwini yesihogweni. Incwadi kaJuda
verse 10. Incwadi kaJuda verse 10. Kepha laba, Incwadi kaJuda ayinayo isahluko iyodwa nje kuphela. kepha laba bayahlambalaza Kepha laba bayahlambalaza konke abangakwaziyo, benza izinto abangazaziyo, nalokho abakwaziyo ngemvelo, njengezidalwa ezingenangqondo, bayini bayijengani. njengezidalwa ezingenangqondo, Lalela, uma utshaliwe wenza izinto ezihambelana noNkulunkulu, wisidalwa esingenangqondo, babhubha ngakho. ubhubha ngakho ungazi kwakho nokuba isifula kwakho nokuhamba ebumnyameni ngenkani. Kepha laba bayahlambalaza konke Nizikhohlakali niyahlambalaza, abangakwaziyo, nizoni ngezinto yabona ungakwenza ukwenze kuzwakala kamnandi, kodwa lokho kwenza ukwazi ngoba yini uNkulunkulu azangasho ukuthi okwenza. Thina senza uthi incwadi ke uAdamu wazi umkakhe. Amen. Amen. Nalokho abakwaziyo ngemvelo, njengezidalwa ezingenangqondo, babhubha ngakho. Wabhubha ngakho hambele incwadi izoconfirm ukuthi babhubha kanjani lapha eSodoma neGomora. Amen. Amen. Ngifuna lekhona khona uNkulunkulu esebakhipha ke manje ingilosi zikhipha, ngithi kufuneke uyiqedele le ncwadi shesha khona manje isikhathi siyahamba. Genesis. Genesis chapter 19. Amen. Nibhubha ngakho ungalaleli, nibhubha ngakho ukutshela ukuthi inhlakaniphile, nibhubha ngakho ukuthi ninike amalungelo azonibulala. Wonke umuntu ohola izwe okunika ilungelo eliphambene nomyalelo kaNkulunkulu, phela lo mhlaba lo kaNkulunkulu akona umhlaba kaMhlengi, akona umhlaba kaPresident. Lo president uzofa. Amen. Verse 8. Labaholi bethu bonke bazofa, and bazofa bayisihlogweni ngoba yini abafuni ukwenza intando kaNkulunkulu. Incwadi kaGenesis isahluko 19 soqhubeka kuverse 8. Kepha Ufundisheshe. Kepha kulawa madoda ningenzi lutho ngokuba angene emthunzini wophahla lwami. Bathi suka lapho. Bathi futhi lo muntu oyedwa wafika ukuba agogobale. Usefuna ukwahlulela. Manje siya kukuhlupha wena kunabo. Bathi sebefuna ukungena ngenkani, qhubeka ufunde. Bathi sebefuna ukungena ngenkani ulotho. Bamcindezela kakhulu. Base bepress umnyango. Lo muntu ulotho wasondela ukuba bafohloze umnyango. Amen. Basondela ukuba bafohloze umnyango. Khona amadoda ezelula izandla ambuyisela ulotho endlini. Amadoda ngaphakathi ingilosi zasezimdonsa ulotho zambuyisela ngaphakathi endlini. Ngokuba yini na zibalekela ukuthi ke kuze izinto zibe worse. Ngoba lamadoda manje asefuna ukufohla eminyango athi azokwenza ukubi kuyena ulotho uma ke ukuthi akafuni ukwakhipha lamadoda. Ngoba bathi usanda kufika, usufike la uzogogobala, manje usuzenza umahluleli kuthina. Amen. So kwenza okuworse kunalamadoda. Yes Lord. So lamadoda semdonsela endlini ulotho avala umnyango enzane ngoba lokho. Amadoda ayephandle kwendlu awashaya ngobumpumputhe. Lamadoda angaphakathi yaseshala amadoda angaphandle, ingilosi zikaNkulunkulu zashala amadoda angaphandle Amancane namakhulu. Bonke babekhona ngaphandle ababegcola ukukhohlakala, bavalwa amehlo. Aze akhathala ukufuna umnyango. Awufuna umnyango waze akhathala. Ayesethi amadoda kulothe. Yes sir. Unobani futhi lapha na? Umkhwenyana namadodana akho namadodakazi akho nabo bonke onabo emzini baphumise kule ndawo. So le ndawo lefuneke baphume laba bakhethiweyo manje. Ngokuba yini khona into siyakuyichitha. Ngokuba izochithwa. Lokhu isikhalo sabo sizwakele. Sesisikhulu ebusweni bukaNkulunkulu. Sizwakele kuNkulunkulu isenzo sabo sikhulu isono esingamanyala ebusweni bukaJehova. Wanyanya ngalendlela uNkulunkulu ukuthi ke waze wathumela ingilosi ukuthi izoyichitha le ndawo le. uJehova usithumile ukuba siyichithe. Amadoda athunyelwe ukuthi izingilosi lezi ezimbili zithunyelwe ukuthi zizoyichitha le ndawo le. uLothe wayesephuma ulothe wakhuluma nabakhwenyana bakhe.
Ngesikhathi lamadoda esadukile ngaphandle empumputhekile efuna le ndawo angazayithola, uLotho wagcina esephuma wahamba ukhuluma nabakhwenyane bakhe. Ababe yakuthatha amadodakazi akhe wathi, sukumani niphume kule ndawo ngokuba uJehova uyakuchitha umuzi, kepha wayenjengontelayo emehlweni abakwenyanga abafunanga ukuthi bayihoye leyo nto leyo noma bayamukele abakhwenyana bakaLotho babengakwathaki amadodakazi kodwa basebelungiselela ukuthi banikelwe leyo madodakazi kaLotho lowo badoda lo makhwenyana ababili. Kepha wayenjengontelayo emehlweni abakhwenyana bakhe. Yes sir, unshesha. Kusantwela izingelosi zamsheshisa uLothe. Kwathi sekuze ekuzongokusa ingilosi lasezimkhipha ngokusheshsha uLotho. Vuka uthathe umkakho namadodakazi akho amabili. Thatha amadodakazi akho nomkakho niphume nihambe indawo. Funa ubhujiswe ngenxa yobubi bomuzi. Ngokuba uLotho uyindoda elungileyo wathola umusa emehlweni kaNkulunkulu nomndeni wakhe. Esalibala amadoda ahamba, isandla sakhe nesandla somkakhe nesandla samadodakazi akhe amabili, uJehova enomusa kuye. Yebo. Amphumisa ambeka ngaphandle komuzi. Kwathi esaphumisile ngaphandle wathi, baleka usinde, ungabheki emva kwakho, ungemi ndawo etafeni lonke, balekela entabeni, futhi funa ubhujiswe. Kepha uLothe wathi kuwo, Nkosi, makungabi njalo, bheka inceku yakho ifumene umusa emehlweni akho, ungenzi ububele obukhulu ngokusindisa ukuphila kwami. Funda kahle baba. Bheka inceku yakho ifumene umusa emehlweni akho, ungenzi ububele obukhulu kusindisa ukuphila kwami. Kepha mina angikwazi ukubalekela entabeni, funa ububi bungifice ngife. Bheka ke lowo muzi oseduze ukuba ngibalekele kuwo, futhi mncane ake ngibalekele khona. Angithi mncane ukuba umphefumulo wami uphile. Kuba kufunde, kufuna ukufika egcineni mama, kufuna sihambe. Wathi kuye, bheka, nakulento ngiyakukuvumela, angiyikuchitha lo muzi okhuluma ngawo, kepha shesha ubalekele khona, ngokuba ngingenze lutho ungakafiki khona. Ngenxa ukuthi uLotho uthola umusa kuNkulunkulu, uyazicalela ukuthi ke ucela ukubalekela endaweni ephephile. Amen. Ufuna ukulela endaweni ephephile nje, ubalekela endaweni ephephile nje, ufuna indawo eseduze ngoba manje ngasakwazi ukubaleka. Amen. So indoda yamtshela ukuthi ke baleka usheshe ngokuba manje ngizokwenzela umusa ngoba ngeke ngize ngibhubhise le ndawo le ungakuhambi ufike le kumele ufike khona. Yes Lord. Amen. Qhubeka. Ngalokho umuzi wabizwa ngokuthi Isawori. Ilanga laphumela emhlabeni, uLothi esangena eSawori. Khona uJehova wanisa phezu kweSodoma naphezu kweGomora. uNkulunkulu wawisa phezu kweSodoma neGomora. Kuvela kuJehova. Isibabule nomlilo kuvela kuJehova ezulwini. uNkulunkulu walethisa umlilo namatshe omlilo kusuka kuye ezulwini. Ngenxa ukuthi iGomora neSodoma kwagcwele amadoda akhohlakele, amadoda ayelalana wodwa. Uma ukuthi uNkulunkulu wayibhubhisa iSodoma neGomora ngenxa yamadoda ayelalana wodwa,
lokho kusobala ukuthi ke uNkulunkulu akavumelani nesenzo sokuthi amadoda alalane wodwa. Wachitha leyo mizi nethafa lonke. Wayichitha leyo mizi nalo lonke ithafa, wayishisa, wayibhubhisa kwaphela nya. Nabo bonke ababakhile eSodoma naseGomora, nalokho okuhlumayo emhlabathini. Ngisho izitshalo zakhona wazibhubhisa ngamatshe nangesibabule okuvela kuye uNkulunkulu ezulwini. Kepha umkakhe wabheka emva. Ngenxa ukuthi uNkulunkulu ufuna ukusinika ubufakazi ukuthi akavumelani namadoda ukuthi alalane wodwa. Lokho kungamanyala, lokho kungikhohlakala. So ke simile lapho asikudluki. Uma unenkinga nale ntshumayelo, hamba ukhuluma noNkulunkulu. Ayikho into ebhalwe phansi singezukushumayela ngayo. Uma ufuna ukubopha, qala ubopha uNkulunkulu kuqali. Ngoba konke esifundayo nesifundisa ngakho nesishumayela ngakho kubhalwe phansi. Uma ungakwazi ukubopha uNkulunkulu, phuma kimi. Hallelujah, glory to God. Phuma kimi. Yes Lord. Yonke into ebhaliwe hambe kwincwadi ka-2 Timothy chapter 3 verse 16. Yonke into ebhalwe phansi eBhayibhelini gijima. Ayikho into esoyeka. Abantu besifazane abashumelayo, amadoda alala wodwa, izifebe, iziphingi, bonke labo bayesirhogweni uma bengaphenduki. Ngokuba konke okubhalwe phansi kubhalelweni bright. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Lalela qala kuverse 12. Hallelujah. Incwadi yesibili kuTimotheyu. Yes sir. Sahluko sesithathu from verse 12. Yes sir. Yebo bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu. Ithi incwadi yebo bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu kuKristu Jesu. kuKristu uNkulunkulu wethu uJesu inkosi yethu. Siyakuzingelwa. Yiba incwadi ithi bonke abahamba ngokwesaba uNkulunkulu, abahamba endleleni kaKristu Jesu inkosi yethu bayakuzingelwa ngenxa yokuthi bamele iqiniso. Kodwa kepha abantu ababi, kepha izikhohlakali abakhohlisi baza kuqhubekeka phambili ebubini. Bazoqhubeka babe more and more ebubini. Kepha abantu ababi nabakhohlisi bazobuqhubekela phambili ebubini. Noma ngabe ubani omnika ilungelo lokuthi wena ku-right ukuthi ulale nomuntu wesilisa njengomuntu wesifazane, lowo ungumkhohlisi, wenze isenzo esibi, mubi naye ngezenzo zakhe. Uzakuqhubekela phambili. Uzaqhubeka abe more ebubini. Edukisa. Udukisa abantu. Naye futhi uyadukiswa imimoya legcwele kuyena. Edukisa. Uyadukisa. Bedukiswa. Nabo bedukiswa. Bahlangene bayisigungu. Bahlanganele ukuthi benza amalungelo ukuthi banika amalungelo ukuthi benze izinto eziphambene necebo likaNkulunkulu. Bangabakhohlisi, bangabadukisi, nabo badukisiwe imimoya. Nami sengigcwele leyo moya leyo. Moya yamadimoni. Kepha wena yima kulokho ukufundile nowaqiniseka kukho. Isekelo ilesi esibikusona iBhayibheli, ayikho into ngaphandle kweBhayibheli. Wazi ukuthi ukufunde kobani. Lokho sikufunde kubaprofethi nabapostoli nokuthi bakaNkulunkulu, nokuthi kusukela ebuntwaneni wazi imibhalo engcwele. Ingane zenu kufanele nizazise iBhayibheli ukuze lisindise kulesizwe nalesizukulwane esiphambeneyo. Imibhalo engcwele enamandla. Le imibhalo engcwele enamandla ongeke uyishintshe ngisho usuthanda. Ngeke uze uyishintshe imibhalo engcwele ngisho usuthanda. Okukuhlakaniphisa kunika ubuhlakani kube insindiso. Mase uyasindiswa, uyaphulukiswa ngokukholwa esonweni, uyaphulukiswa, unikwa insindiso ngokukholwa. Ukholwa kubani ke? kuKristu Jesu. Yonke imibhalo, isincwadi ke yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu.
ayiphefumulelwa ngopresident, ayiphefumulelwa ngomongameli noma uminister noma iphefumulelwa ngobani? Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Mina njengomuntu okholwa kuKristu, mina njengomuntu okholwa kuNkulunkulu, mina njengendodana kaNkulunkulu, ngithi Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. okusho ukuthi konke mina njengendodana konke uNkulunkulu akubhalile, methi ngishumayele ngako, ngimemeze, ngikhale kakhulu. Ilungele ukufundisa Fanele ngikhale ngoba ngiyafundisa nokusola ukusola isono. nokuqondisa. Wena umuntu wesilisa usuphumile endleleni, uhambile wazenza umuntu wesifazane. Wena ndoda ngikwazi uzibiza ngane lala nenye indoda. Kodwa le Bible lithi ke iyaqondisa, buye endleleni eqondile. Nokuyala. Nawe umuntu wesifazane usuphumile endleleni, ngiyakuyala ngeBhayibheli. Ngithi ke buye endleleni. Akekho umuntu analungelo ukuba isitabane, ukutabane bukukhohlakala. Kuyisinengiso. Sinengiswa amanyala. Nokuyala ekulungeni. Siyala abantu ukuthi babuyele ekulungeni ngeBhayibheli. Kusho incwadi engcwele iphindi chapter neverse. Incwadi yesibili kaTimoteyu isahluko sesithathu. Incwadi kaTimoteyu isahluko sesibili, incwadi yesibili kaTimoteyu isahluko sesithathu verse 16. Amen. Siqale verse 12. Qala from verse 16 again. Verse 17. Ukuze umuntu kaNkulunkulu. Qala verse 16 again. Hallelujah. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. okusho ukuthi nomholi wezwe ufuna ngabe uhleli lembhalo isisekelo sakhe sokuphathizwe sihleli eBhayibhelini. Ilungele Akho yayikho into ekuthiwa inkolo yamaKristiyan. No. Inkolo ya wonke umuntu ophila emhlabeni ngoba bonke singaba kaNkulunkulu. ilungele ukufundisa nokusola nokuqondisa Nenqondiswe ngezwi, nokuyala ekulungeni. ukuyala ukuthela imuyelo ekulungeni, ukulunga ukubuyisela isimilo. Amen. Ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele. Nonke ningaba kaNkulunkulu kufanele nipheleliswe ngezwi. Ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele. Nonke ningaba kaNkulunkulu kufanele niqondiswe ngezwi. Apheleliselwe yonke imisebenzi emihle. Imisebenzi emihle ukulandela imiyalelo kaNkulunkulu nemfundiso zakhe nokugcina imiyalelo yakhe njengoba injalo. Apheleliselwe yonke imisebenzi emihle. Act 2:38. Wonke umuntu owaNkulunkulu inkanuko lezi ezigcwele kunina zokufebe nokuphinga, untshontsha, uqamba amanga, ukubulala, amadoda lalana wodwa, idakwa. iBhayibheli lithi lifanele ukubuyela ekulungeni ngoba lithi ke anazile ukuthi abantu abangalungile ngeke baze balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Incwadi yezenzo isahluko sesibili from verse 37. from verse 37. Sebekuzwa bahlabeka Sebekuzwa ukuthi beyikhohlakali bahlabeka enhlizweni. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Iqiniso lokuhlaba vele phela ngoba lona limele lithi liyinkemba esika nhlangothi zombili. Bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenze njani na? uPetro wayesethi, phendukani. Nathi sithi Phendukani. uNkulunkulu uthi Phendukani. Yilowo. iBhayibheli ithini? Phendukani. Yilowo. Phuma esonweni, phenduka. Yilowo nalowo abhaphathizwe. Fanele ubhaphathiswe uma sawuphuma esonweni. Abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu, alikho elinye igama. Egameni likaJesu Kristu. Wonke umuntu ufuna abhaphathiswe egameni likaJesu. Uma kuwukuthi abhaphathiswe egameni likaYise noDana noMoya Engcwele, abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. linye igama lokubhaphathisa, linye igama lenkolo, linye igama lombhaphathiso, umoya, munye yinye ingqondo. Egameni likaJesu Kristu. Fanele sibe moya munye kuKristu sonke. Zonke ley'nkolo zenu zibulaleni ziphele. Nonke lize kuKristu.
kukho ukuthethelelwa kwezono ukuze zenu nithethelele izono zenu. Phumani kula mabandla eninamanga. kukho ukuthethelelwa kwezono zenu Phumani kule mkhuba yenu yobutabane. abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu Amen. khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele Amen. ngokuba isithembiso ngesenu Nesithembiso sibhalwe phansi and futhi ke yosibhalwe phansi sigcwalisiwe siqediwe. Konke okubhalwe phansi siyakholwa yikho. Ongakholwa yikho ugcwele usathane. amen Ongafuna ukukholwa into ebhalwe phansi eBhayibhelini unamadimoni. Ugcwele amadimoni. ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu Umuntu ongasifuni isithembiso sikamoya oyingcwele ubanjwe amadimoni ambambe ngamaketango ambopha afuna ukuthi izahluthulele asezilahlele kude ebumnyameni. ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu Ingakho nje uthi mawubona umuntu umfana ucathi ubona intombazane. Ingakho mawubona intombazane ucathi ubona umfana mawubona intombazane wona umuntu osifazane ucathi ubona intombi kodwa yabo intombazane. Ukukhohlakala lokho. esabo bonke abakude Akekho umuntu owazalwa isitabane, akekho noyedwa. esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza Nibiziwe emcimbini wedili. wafakaza nangamanye amaningi amazwi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo Zisindiseni. kulesizukulwane esiphambeneyo Zisindiseni. kulesizukulwane esiphambeneyo Zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni. kulesizukulwane esiphambeneyo Amen. amen Usifanele umkhuleko futhi. baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu abantu bakho Nkosi bayalizwa izwi lakho ngokuba wena konke kusobala kuwe laba ade bengazi Nkosi ukuthi koyonke imibhalo iyavumelana wena umelene nesimo sokuthi amadoda enze lokho okungcolileyo embusweni wezulu sokulalana wodwa ngoba wena wadala owesifazane umdalela ukuthi abe umsizi wesilisi baba izwi lakho malingabaniki indawo liphulukise yonke imoya ebabambile ngokuba sebeholelwe kukho konke ukulingwa nokuduka nokushiselwa kwenkanuko yenyama uwena kuphela Nkosi uJesu ongabakhulula kule mimoya ebakhungathile izwi lakho malisebenze enhlizweni zabo ukuba mabekubona Nkosi ukuba ungabasindisa bekwamukela njengenkosi nomsindisi wena kuphela onamandla okuphulukisa yonke imoya ebakhungathile mayenziwe intando yakho baba ngokuba uyabaza abakho babizile ngecebo lakho abahluphekayo behlushwa imoya bakhulule Nkosi uJesu ngenxa yothando lwakho kuba wena wayidela wehlela enyameni waphila wayinikela njengemvu wahlushwa wanqanyulezwa ukuba thina sizuze ukuphila okuphilileyo sisindiswe ngezwi sihlanzwe ngamanzi nangezwi samukela insindiso nokuphenduka siyakubonga Nkosi uJesu intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini kuze kube phakade amen bazalwane soyishiya inamba kulabo abafuna ukubhabhadiswa nalabo abasanemibuzo abangaqondi 066 566 9245 ngizoyiphinda 066 566 9245 inkosi ithela umusa Sibonga bazalwane siphinde sibonane ngokuzayo inkosi mayivuma. Amen. amen